Papa, tu só quer que esmoço. Boa macava aí. Puma. Puma. Bathi nangiyabashutha eke yabo ngicasukile yabo njengoba nami ngimbe angirikoti muntu sengicasukile ifoni yangishutha uzoyishona wena ngangifayizile La ngusho. Come on. Usiyazanikho yakatsala. Bala hamba manje. Urathi. Kuze ngihluphekile empilweni Nasithuda la. ngihluphekile futhi empilweni Ukuswenzani manje? Mabefika ngapha ngabithi Ulas konto zimbi hayibo isikhona thina ungayi Ngithi ngiyakumeza kuseni lapho wehla. Uzokwazi. Ngiyabona uyaqalaza la ungqondo. atenda mina bengehla uyakuphi wena Lengisekhaya mina. phakathi Ngisakhaya. ngibona ukuthi mawusaphila hayi mawusaphila cha mawusaphila bonga mina mama on ophuza hayi lapho ngiyayishaya ngivakashele ngeke phela ngicela kade ngiphuza mina uyabona ngivakashele ngiyibona socabanza ba ungaphuzi ucabanza Ngiyacabala. Azacabanza ungaphuzi. Awufuna ukuphuza? Awungeke. Hayi ngoba usuza utshwala. Namanzi. Yini futhi ephuzwayo? Lokho kuphuzwayo. Yabo phela. Kodwa nje ucabanza la ungaphuzi. Phela. Angithandi kangaka njalo. Angithandi. Angithandi. Iseseyanhlanye mkhazana. Oh, ngeke kulunga mfana mkhazana la. Ngeke kulunga mkhazana mfana. Sesifoyisa umuntu aqoqelele umuntu uyabona sesifoyisa usihalabile owesikhathi sesifoyisa onjani sesifoyisa udancane Hola, ay,
Wala na. Ito sa lato. Abang ko. Wala. Isang ko ba? Hindi masasara ko. Isang ko ba? Yirmaş. Bana okutun. Niya tapos. Dati nagkila lang yan land naman. Hotel Now Christmas. Yeah, but shy do chef Barakana. Is woman paying. Is woman packing. Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas. Ngali salado thandayo. Uqala ngalo mawudla. Angizoqala ngalo mina ethandwa u. Na amathi angahlanzela bangena amabhodo. Beetroot. Gazi lomlungu. Yeah, white blood. White person blood, racism. Ngiyapheka kodwa. Na isosi mayonnaise. Na inyama ye-chicken. Akusiyo chicken king, toti chicken king ezulu la efry yenu. Ngoba ukhohlela nje.
La akekho ekulondeni. Da tesiku. Mshamani kwa kopa la. Balik na wala ako. Anaanza kusoma. Popote anakina kwa. Yona-ke lokho okusho nkosi ukuthi banezi nathi akho umthetho bahlala wona uma bethanda bangayihlinza beyifake emasakeni behambe nayo yonke benganiphi ngisho ilokhuzana kuya ngokuthi bona bacabanga kanjani Inesethulo. angazi noma sikhona umthethulo ngoba kwesinye isikhathi asikho phela uma ngabe beyigquba behamba nayo uzothatha kuya ngokuthi Bakhona isethulo. Uma iqhuba uhamba nayo uyakhipha noma u10 rand ayisethulo ayihambi ngesethulo. So asifike then bese-ke lonke umoleyo-ke bese kuyaqeliswa-ke ngendlela okupheka ngayo then bese kuyabiwa kunakhona lapho futhi again uma ngabe siphekela abantu sebeyabuya-ke lapha-ke bendawo ngikhafake manje angivele buya-ke so bese abanika-ke ngoba nayizolo sibanikile imphongolo bafethu hayi yabo kodwa nje kahle uma ngabe kumshado abanazo isitho laba bendawo kodwa umphongolo bayayithola umphongolo yabo so ngicela ukuthi mawuthi uyabheka bafethu kufishane thina esinakho
ungagqilaza ubheka into okuhamba la bebe-right bafike ukuthi ningelo khalinyana qede lapho ngobani isikhathi behambe uzokhona umbhobha ngeke manje bahambile abantu kuyevalisa yabo khaqinga movement ngenayo yabo so njengakusasa ke kuvuleke bese phinde beyafika abantu-ke labendawo sebenika umphongo ngavele phela bazofika yabo then lo nyaka iphekwa-ke yabo yabo so akufika kuningi kona into enje ngingamusho ukuthi bafethu kumele umuntu azi ukuthi kahle kahle umsebenzi wakho ukuthi kumele uma kuthiwa duty calls uyakhona anokuthi-ke madoda-ke esifuna ukuyiphathayo kancane maphela ngesikwazi ukumlawula madoda nani niyakwazi uyidlakoza mfethu ngeke uhlo 2 days ukunye 2 days kalapheli drink awupheli amakhekhe awupheli yabo inyama ipheli ungabe ukudla wedwa uhambe bengadlile abantu ngoba mase sekusuthimisha esingaka webena khona namakhekhe bengadlile suyinkinga lokho yabo mhlawumbe sengibona sengiyifaya emotweni kwakho lapho futhi namakhekhe so manje kuyinkinga lokho yapho philumbulo cha asikhathuke uba mntu ukowasho ukukhuluma zithi ukuqhubana ngeke phambili ngizobuyela ephuzini ngala nesizathu sokuthi lakhe emgcobeni leli phuza kushona ngoba mase sesigcaweni so sekuphithizela kodwa ke nawe uzoba nesigwele sokuthi akazukhohlwa ngesikhathi lapho egadini insimbi nje amapesi lapho iy'nkomo zozulawa zingaka sibone ukuthi singenela lapha amadoda asebenzayo okhipha ini nani cabanga ukuthi amaphuzu la ajwayelekile amapesi imicimbi kamazekuhlala iba khona inkomo zobambili yeah eyokuqolisa nokuhlabisa yeah ikhona-ke vele lezo esithe asihambiswe ibulala abantu kuze abantu bengabulawa indlala yeah iyona-ke le nto esafikile kukhomba ukuthi ibhene kufuneke indawo yakhe ilapho umbhene wembelakhe ngoba ifile phela nangibheneke befike bendawana Kodwa ngapho lo ingakhozi ukuthi noma ngithi ngizohlala emabhodweni kodwa indaba yefresh ngizosebenzisa hayi nasemabhodweni nje indaba yamafresh ngisebenzisa siyakuvumela uzohlala emabhodweni la uyiphoyisa la amazibuko kodwa egcawini hayi ngedwa phela umhlangano sebenza kuba ngowenodwa then wena abantu ezobunabo lapho aniqedele iphuzu Lehlo. lababa sedlule kuleli phuzu babesakhuluma ningakhuluma ihambe isheshe kusho ukuthi le ezole nje abantu esobe sibheke ngayo abantu yosikwa lapha kusasa mhlawumbe bese bayilezimbili ukuqolisa nokuhlabisa into-ke esingayazi-ke ngoba ngike lavele liphuze ukuthi yini umshado kanjani udwendwe kanjani angithi one uma kuwudwendwe bafika ngesikhathi lesi abafika ngaso emvumeleni ngaso kuyaqhumishelwa ngodwendwe imbuzi zakho nkhona uzothula usumjaha ngoba lemadevweni kodwa bengiyibuza le nto ngoba ngithi ngifune ihambe kahle wena uyakhuluma yokuba bachaza akithi-ke kuyaqhumishelwa maqeda ukuqhumishelwa-ke angazi noma kusenzeka lokhu engangikwazi ukuthi behambe laba beye lapha ezibukweni sisuke thina sithi awukhuphuka umthimba sithi ukujujelana kancane bese sithi lokhuza bese bebuya sebezokhuluma uzothule noma cabange ungayifuni vele kuyathula kodwa uma beyayifuna uyabanika uma ikhona imbuzi uma ingekho imbuzi ubanika imali kusho ukuthi-ke ngazi ukuthi nathi-ke ebengifisa ukuthola ngazi noma khona lapho engishiya khona kodwa ebengifisa ukuthola khona iphuzu eliphambi kwenu futhi udabela lapho ukuthi bonke abantu abafana fana bebhici ukuthi lapha kulaba ekhaya kuphela noma uma qhamuka ohamba ekulelo ngqenye ubisa umkhonyana kulaba ababhincayo so bese sibuka kabi angazi umbuzo wami nomzwakala kahle
Yeah, uyahamba. Ngibeleka njengabafowethu laba bazobe bemisa umkhwenyana Yeah, vele abokuqala labo vele kufanele imvunulo yabo yeah. laba zobemisa Uh, sizokuhlukanisa ebhuti ukuthi Thokoza Yeah. i-Free State Okay. yes Yeah. laba zobe bemisile nje mfowethu imvunulo yabo vele leyo kade kukhulunywa kanti iwu5 Okay. bekubala bona No, okay, ngiyaphendulela. So kusho ukuthi ke njoba imvunulo uyu10 sithi ke laba abangaphezulu ngoba phela insizwa zikho ukuthi ayigcina ku10 zingaphezulu sebengayivunela bona omunye ibhincela imbuzi omunye ibhincela ilokuzana insimba kanjalo kanjalo kulungile labo befuna ukubona imvunulo yekupla ngifisa ukuthola lapha ke kithi njengobaba ukuthi kithi njengobaba nakho sekuyaluzwa la ukukhuluma nabantu abadala kuyaphoqa ukuthi nathi ifa isibhinqa kuya ngokuthi umuntu nayo ayawubina ubone ngoba manje efayi ijana abolo nomuntu lapho ngayifaka bamona ngizile ngiyesonto kuphela asitheni ubaba ufuna ukuqondisela enkulumeni baba awubhinqeki umakoti asikuyekele kutheni ukuthi-ke akusabhinqa manje kwakwenziwa nakudala kodwa njengoba kukanjena nje umakoti lokuwo yeah njengoba umakoti nje angeke wenze okwenziwa yithi yeah wena wenza okobaba ukuthi wena kufanele ufake ibhanti uhlonipheke noma wenza wenza lokubaba uhlonipheke yeah no ungiphendula kahle ngoba enye into ukhona umunye umuntu esike sathi xiqona wathi hayi udlala wehlelo uthi mina ngiyena umfazi wengane yami angikuzwa ukuthi wathi hayi wena ufike ngathi hayi wabo ngiyamphethisa ngiyamphethisa ngoba abantu kufanele begiye ilawo okuqondene nabo hayi uthi obaba basafela ukugila awusazofuna ogane ngokuhambogila mhlawumbe lapho no kusho ukuthi-ke bafowethu-ke ngasohlangothini lami ebengifisa ukuthola sengutholile mhlawumbe singaqhubeka uma kukhona okunye esafisa ukukucacisa mana-ke ndoda ngiyaxolisa ulokhuzana esimisa ubuzile lophuzo anginaso isiqiniseko sokuthi amakesi mangaki kodwa ngibona sengathi amakesi ngasohlangothini lamakesi kumelelekile ngoba kunenhlangano amakesi ugoloko into engaze ngithi mhlambe uma kuwukuthi iyaqhuka ngaba u-drink kodwa nawo ngeke ngibone befika namakesi ugoloko ikesi hamba nogoloko ikesi hamba nogoloko bese bakhona nama-6 packs la kuphela wazi ukuthi wona ayethuka ehla kancane awaze ngalingana namakesi amakesi ayo-22 senza umsebenzi angithi angisakhumbuli lapho 22 24 senza umsebenzi nje-ke lo wasegcineni hhayi umshado uma sengumshado noma kudwendwe mhlawumbe asuke eshoda maye elapho manibuka siyabukisisana hayi asukela phela ngathi njobe kahle nje thina nje usubona usuke emaningi lasekhaya leli qembu lemkantha suke lelipho ngafana labo imkantha suke ibona sebekho ingoma ya so kahle nje wabona emaningi asebheke lapha yabo sebe right labo so njengoba kwase amabhodo amathiwa 11 lamakhetha 22 la lokho bathatha amabhodo 22 so komba ukuthi kahle kahle asuke ngekho maye ngako kuzoba khona kukhona so njengoba nje wakanje la hayi mina sikwena ngibona manje mabheka ngithi ngizofela nekhaya yabo bathathela kusho ukuthi wathula ekumini yabo yes so into kubo kuthiwa ngithi ingoma ikhona la ngithi hayi lokho kushilo nje akusekho yabo into engazike engicela ningidlalelisise yona madoda nami ngabona ungilalise nawo khona lapha imbuzi
ngisacina imbuzo ngayithola kanjani ngabetha egcina zaphela ezinye zadliwa ezintsha ezinye zaqedwa omkhulu bakho ngabomkhulu bakho ngabokhokho bakho zifa njengendlela engaqondakali hayi khona apha kuzuzedayisa uzulimo usesigabeni Ngiyabona. wakubuza ngakuthelwana khona usundula lona ungathi usonga lapha kwasho Ngilahlekelwe zinkomo. Ngamasonde. ubiza kanjani hayi ungaye kodwa wona uyasibeka sukela kothukuya phezulu uyongifuna inganayo ihluka njani ngoba khona ey'khulumayo kuselapho nje embuzini angazi noma mhlampe ngoba udwendwe niyayibala nembuzi kamalume iyabalwa yona bewulapha ekuthini umuntu uzobheka le ayitholayo ukuthi ithini ma mhlawumbe itholakala zisebehambile bese kuba yokubheka ilokhuzana laba ma bethi bafuna imbuzi yothula ma bethule bengasho lutho nathi siyithulela kodwa ma singayitholi mhlawumbe bese ngaba ukuthi banikwa lowo 500 ma befuna imbuzi yethu ngicabanga ukuthi ngiyaphendula nekamalume phela ngithi uba yothuli nekamalume ngisho ukuthi leyo thuli mhlawumbe singaba nezi 500 uma gcina singayitholi bese lowo malume ethola imbuzi eqondileyo kodwa nje khona sazogcina zombili lezi kuswela kusasa kuya esontweni bafetha ngani noma khona okusala cha okugcina bafowethu ngicabanga ukuthi yonke into bafowethu isiyaze engicelayo wengane zami ukuthi ngicela silivike ihlazo lokwenziwa yithi ngesikhulu ngiyacela ngiyazi bafowethu nempilo esiyiphilayo ayifani khona abaphuzayo basela impilo khona abangaphuzi kodwa bafowethu ngicela nje basisize labantu siyiphathe kahle bafowethu nawo futhi ngibe sifica abantu siphila ngiyacela bafowethu mhlampe sengathi-ke bafowethu esesitobile ibenhluphi nina ngibuza wathi angathi yokhuluma cha umlinde qede phela bese uyala qhubeka qhubeka ya mhlampe-ke mase kuphela emcimbini sesingabona ngiyacela manje siyiphathe lethu ngena mangena ngiyeza nkosi ngiyacela ngani zami ngizwakala lapha fishela isikhathi esirayithi nje bafowethu ngesapho yazi nanokuthi ngiyabona angithi yabona njengoba sikhuluma ngokubhinca nje umzimba ngeke azaphi ngaphandle labo bazokumisa lesele fanele bebhince bonke usho ukuthi nodangeka mawuthi mangithi futhi ucindele ukugcizelela lamagama akho njengoba iyi-5 nje eyisibaningi cha sekulo 5 or 7 nje kufanele bebhince bonke baningi sengisho nodange uwu-5 nje mncane kuzosala phela osalayo kodwa nje bonke abone nje ulethu mayefika umsizi fanele angene umbokodo mayefika uphelele yabo ngoba ngeke aza ufanele bonke bebe khona yabo ulo 5 lona kuzayo so sengisho ukuthi ke utshwala abungeni ke lethu ngeke utekezele nebhisho lapha phela abungeni utshwala yeah cha ufiko abungeni utshwala ngizokuthola ngoba umfowenu phela lona akekho abantu kufanele meseke phela yabo angiyibona
bengicela ukudlulisa abafowethu Niko. Angazi mhlambe izinto siyithatha ngokungafani. Njengami-ke mina-ke angisole isifundiswa nje ngiyiqaba leli lokuzala. So nokukhuluma kwami akuhlangi kuye nokungabi isifundiswa. Kuney'limi esiyikhulumayo zobunsizwa engahlangene futhi nokufundiswa. Futhi wena uma ngabe ungayithatha ngokufundiswa uzogcina ukuthi ngikhuluma kabi nawe. Kunamatemu asebenzayo uma uhamba ney'nsizwa. Futhi uyazi osimiso mhlawumbe ibona nje ukuhamba nabo bayawazi amatemu esikhuluma indlela esikhuluma ngayo. Ukuthi ngisho ukuthi kwenzeka wagcina mhlambe makhuluma umuntu ufuna ukuthi ulalele. Ngikhuluma into kwagcina kwangazi ukuthi mhlambe sengiqondise komunye wakane wethu kanti cha. Ukukhuluma nje ukuhlakazela inkulumo yobusizwe. Nakulesi simo esibhekene naso lesi. Mina ngiyakholwa ukuyifikela ensizweni. Ngene futhi mawabe uyingane ngikubona ukuthi wenza into engafuneke ezoba lehlazo angizokuncela ngoba ngithi ngisawela ukuthi uzothi wena ungiphathe kabi ngizokuhlofa nje ngomsizo futhi uye ngomsizo lapho ngicela ukungifonela ngisabhizi ungabe sewuthi uphathe kabi sengizwa indaba sengizwa ngomama ngani uma ngabe ukuthi lento ebengutshela wona uyithandanga ungaya kunanga umne futhi sophilele lapho uma ngabe wena ungazanga kuye wamtshela ngeke aphinde azi futhi ukuthi uyiphatheke kabi Ada into ke bengithanda ukuthi la manje sisaphethe indaba angithi uyazi ukuthi ungakhuluma nje siyakhuluma nje phesheyo mama sesiqedileke manje bathi ukuthi-ke manje sesiyahamba-ke uthi kuphana nendawo hayi manje ngabe ngithi-ke mina uma ngabe bengenzeka bafundisa ivuma ukuthi mhlawumbe bona omama bona ngoba ngibayekela ukuthi ekugcineni kungathi kwenziwe into futhi yena mhlawumbe ulwazi mina engilaziyo mzini nolwami mhlawumbe liyafana basizingane khona mhlawumbe alwaziyo uma uthi bona bakhona abafuna ukutshela khona manje bangatshela manje kungathi nababa sesisazi ukuthi so khona abantu sisakhabo hayi befanele ukuthi yabona ngama lapho lo muntu ofikayo ayisekho into ayibone right basikhuluma ngabe sike sakuqebhana isiphishana sole isikhathi leso uyenze ngaphambilini-ke lapha ekhaya kodwa ushuthi ngavele siyasifunda namuthi kafushane ngafowethu ngazivadlulile omama banako ukuthi into beyazi ukuthi balapha ekugcineni bevalile ngaphandle silokulungisa same time egcaweni same time ilapho yabo ube bethiwa bengathanda mhlawumbe kulithi masiqedileke siqedile ukukhuluma-ke siqedileke ngeke ngoma ngokudwele ikuphi mhlawumbe nina bengathinta ngakho noma uku-ede wathi ekugcineni lwangisho ukuthi kuyenzeka sokuthi uphathe nendawo bekumise sokuthi hayi befuna njanje into yabo into eyenzekayo leyo Mana-ke bheki singakulula kakhulu siyaqonda ukuthi uqonda ukuthini lokho okukhulumayo nangu baba wakho khona yonke into yena ozobe esihola kuyo yonke into ezobe yenzeka lokho ngathi yebo udwendele phela luze kuyena somsizwa ngaye thina luze omama ekababhengu njalo masikuyeke lokho nangu baba ukhona yena ozobe esihola cela sikubambe kanjalo lo nangu baba ukhona sozwa asikuye baba ke sothula ngendlela amaphuzu wathi bakhona futhi lokho liphile khona kuyophinde esiningi sayikho inkinga lapha songenakele
Kodwa kuhle bezosimisa ngenhlonipho bezosondela kuwe. Phela siyabisa imakoti lapho. Nakusentosuku. Siyabona imakoti bani njengoba sikhuluma yini. Mase nje ukuthi umakoti bengafanele kanje sebomvimba futhi ngiyamcela ngathi ngayibeka kanjani kwenza umntwana ukuthi thina ngesikwazi konke omama yabo kodwa uthi masizokubona sebekwenza lomvimbi lento eyiwawa wayibona yenzeka lethile into manje ukuthi iyenza ngasiphi isikhathi kanjani kodwa ke ngicanga ukuthi umfowethu uqinisile mayithi ubaba uyengahlile ngicanga mhlambe ubaba uzombuza umama ukuthi hayi mhlangene laphana wabeka udayi umakoti kanje isuzonganiki lapho uphele kanjani. Ngicabanga ukuthi mfowethu la endlini ngoba besihlangene nje besikhuluma ngeqhaza lethu thina abantu besilisa abafana abayiqhaza. Iqhaza lo mama nabo bazohlangana belikhulume bebodwa. Thina lokho besikhuluma ngakho la endlini okufanele kwenziwe yithi engahlangane nomama. Ingakho bengicela eqaleni ukuthi besicela siyikhulume lento njengamafana abayikhaya ukuthi nomhlobisi ngoba emncane nje kufuneka azi ukuthi ngisho ngamdala la ekhaya kwenziwa nje iqhaza labafana bengicela sidlulele niphuze kokunye bakwethu siyayithuma kumele siyokwazi Hayi bafowethu ngendlela engibuka ngayo inkulumo nabafowethu isiphethekile. Sinazi ukusilula ukukhuluma kakhulu bafowethu isiphethekile. Siyabonga ukuhlangana bafowethu noma bengazi useyazi ukuthi kwenzakalani phamba kugcina. Okunye amadoda sokubamba ngabi la. Ngicela bafowethu sikuvala ukukhuluma ngoba khona abanye abayithumayo abavalele la. Siyabonga. Oh ngaphandle ukuthi siqale ibhala. Ngiyabonga bafisa ukuthi sibambe lo mhlangano la. Angazi manje zwakala. Noma singakhona ubaba nabafowethu kodwa impilo esiphilayo ayifani. Ayifani impilo esiphilayo. Naney'ndawo ehlala kuzo futhi sihlala endaweni engafani ezahlukile. Kunezinye izinto mhlawumbe wena ozozazi mhlawumbe la ufunde khona noma la uhamba khona. Mina ngingasazi. Kodwa uma ukuthi ngiyaphambukela ngicela ukuthi kube nendlela yokuthi